Ngishele phambi kaNkulunkulu. Haleluya. Ukuba kuthiwa bengekho le nkosi ingeke ibe yimpumelelo. Ukuthula emabandleni. Amen. Okokuqala nje kufanele siyibonge ukuthi sikwazile ukuthi sificwe lesi sikhathi emva kwesikhathi kango-2 years sivaliwe. Aleluya. Sivale umlomo kodwa sinezona iy'mungu kodwa zivalwe abantu abanamandla. Ekuthula kwamabandleni. Akuyibongele nawe ukuthi ube khona namhlanje. Mhlawumbe nangonyaka ozayo usazoba khona. Haleluya. Ngoba kungenzeka. Uthula kwamabandleni. Ngoba-ke kungenzeka ukuthi mhlasimbe ngonyaka olandelayo nesimu uzongabi khona. Haleluya. Kodwa namhlanje uJehova ukuthandile wosuba khona. Haleluya. Ake bazalwane, ngoba besafuna ukuthi sifudumeze phela ngoba kade kulayithwe ibani. Haleluya. UNkulunkulu sengathi angabusisa lo msebenzi. UJehova vula inhlahla. Thola kwamabandleni. Mhlawumbe kungenzeka inhlahla unawo nje lokhu ivale ingilozi la ekhaya. Haleluya. Kodwa namhlanje ngiyathemba ukuthi uJehova soyibona imendo. Sizobabona nabanye odokotela abanye. Sizobabona abanye bakha imizi. Haleluya. Nifane nokuzaneni balensizwe ethanda khona ukuphatha ibhodlela yamboloko. Quality, hard work abantu. Abathanda ukuvula ngebhodlela yamboloko iy'ngane kodwa zondliwe emakhaya. Haleluya. Ngisho ukuthi nje isandla simbukhona wakula. Uzotha wakhuluma ngobhuti wakhe. Emseni kaNkulunkulu. Haleluya. Emseni kaJehova bona untanda kubani labathanda ukubuka. Ucela ke bazalwane ngidedele abangenayo bangene. Uzothi uma bengena cabanga ukuthi ngeke side isikhathi esingakanani kofanele ukuthi ebese kuqhubeka i-program. Haleluya. Ngoba hleze kwenzeka ukuthi mhlawumbe Ngiyacela nje lisalokhu ukubonga ukuba khona kwenu nonke. Haleluya. Phambi kwe-altar noma phambi kwabaholi. Haleluya. Ngicela nishayele izandla. Haleluya. Ukuthula kwazalwa. Ngicela ke umholi wami usisuzile eze ngaphambili. Oyena uphethe abantu abasha. Ngicela uphethe oyena mphathi sikhwama. Haleluya. Ngoba isekela lakhe lisabhizana kancane. Phinde ngicele u-MC wethu ozosiphathela namhlanje. MC Simakhosi Nzuza. Eze ngaphambili. Amen. Amen. Amaleko siyabonga. Ngicela ke futhi makukhona umholi wabasha okhona la phakathi kwethu. Mhlawumbe usuka kwenye isekhethi noma kwamanye kwelinye ibandla. Haleluya. Eze ngaphambili. Simbone sikwazi ukumbhalisa naye simnikeze indawo. Amaleko siyabonga. Ngicela abadlele. Ngicela babe sengibabizile bathi ukuphakamisa inyawo beze ngaphambili. Egameni lenkosi. Haleluya. Amen. Uma nibahle kakhulu bazalwane. Amen. Njengoba seshilo-ke ugama lami ngukhetha ukuthula ngwashabalala. Ushenjala wenu umgcini mafa. Thobandleni. Amen. Sanibonani. Haleluya. Kuthiwa ngibingelele. Ngumelusi wachule eNkandla. Noma ngifikile izingixolise kufika leza. Abaphathi. Naseyithungeni uqobo. Thobandleni. Amen. Hayi nami ngo MC olengazelele. Athi ngoba zini. Hallelujah. Bishop, amen bazalwane. Amen. Ngibingelela abafundisi abavangeli. Amen bazalwane. Amen. Ngibingelela umama Ashi, abomama Bishop. Amen bazalwane. Amen. Ngibingelela bazalwane ingilozi yami eyangilanda ezweni engangikulona. Amen bazalwane. Amen. Kuthiwa sibingelele bazalwane, ngibingelela abantwana abancane abangakwazi ukuzikhulumela. Amen bazalwane. Nibahle ngale ndlela eyisimanga. Amen bazalwane. Engathi uJehova lento enhle kangaka esibukwa ngamehlo enyama ibingayinhle ngaphezulu emazulwini. Amen bazalwane. Ngiyafisa nje engathi besingabambisana bazalwane nabantu abadingekayo engathi bebengatholakala mama eduzane ukuze ngiyabo sizophinda leya nto yethu esesike sayenza. Amen bazalwane. Inkosi ithela umusa kuthiwa ngibingelele. Baba wethu osezulwini, Yise Nkosi yethu Jesu, amen. Baba ntambama nje uNkulunkulu olindileyo siyakhuleka ke basikhulekela le nkonzo ukuthi ithe uma iqala noma besingakafiki kodwa Jehova siyazi umoya ley'ngozi besiyifikile. Baba simema ke Nkosi onamandla ukuthi ke Jehova ukuthi le nkonzo nanini nanini ibe inkonzo ezoba nomthelelo omuhle phakathi kule circuit. Sikhulekela Nkosi olungileyo nobuholi bethu obukhona kule ndawo. Bese sikhulekela konke nomama bethu nezinsizwa uNkulunkulu olungileyo. Uthi ke Jehova nxa ngilozomsa uma sikhulekela sikhulekela le nkonzo Jehova wena uhambe phambili kuqala. Ebhentshini labo, haleluya. Amen. Haleluya. Bese ngibingelela izinsizwa zonke nolusha lokho olungaphakathi. Haleluya. Amen. Ngakho ukubazalwane. Nebukelekile la. Haleluya. Thula mabandleni. Kodwa umzalwane uma esenkonzweni akaze amukele. Haleluya. Haleluya. Usendaweni ayithandayo. Haleluya. Thula mabandleni. Ngiyabonga-ke kubazalwane bonke ukuphumelela nabasezayo endleleni. Kuthiwa angizophatha indumiso. Amen. Indumiso ke bazalwane iyinto enzima kakhulu ngoba usuke uzoshintsha umqondo womuntu ubuyise enkonzweni. Usuke uzojika umuntu esimeni akusona ukuthi abe ngaphakathi enkonzweni. Njengamanje kusazoyiwa ezwini kufuneka ukuthi engathi besingasuka ey'ntweni bazalwane esiyiphethe wonke umuntu unento yakhe ayiphetheyo bazalwane kodwa bengifisa ukuthi uNkulunkulu sengaze athi ngasenza sibuye la sikhona kuthi noma ingqondo yakho ise ikwabanye mhlawumbe abezayo ngendlela ukuthi kumbe mhlawumkazi bahamba kanjani uNkulunkulu uzobagcina uNkulunkulu futhi uyabathanda bazofika bephephile cela ukuthi uma usuyizibona ukuthi usungaphakathi enkonzweni cela sibe senkonzweni bazalwane inkonzo yomuntu omusha la sizosicelela kuNkulunkulu kuningi esikwenzile okubi kuningi esikwenzile okuhle futhi kodwa namhlanje sizothi inkosi awusikhumbule nathi namhlanje singabantwana bakho ubheka nje okukodwa esike sakwenza ngendlela esihamba ngayo emhlabeni bazalwane ingazathi khona umuntu osiphephethayo othi nje hambani bayasala abantu abadala siyahamba thina namhlanje bazalwane ngithe ngiza enkonzweni mawuzofika eNdundulu bekukhona i-truck ebeligingqikile kusho ukuthi bekunosisi obephakathi obehayikhile ngebhadi yena ushonile wasala udriver engisho ukuthi bazalwane ngike ngazibuza nami ngathi Nkosi uma mina ngelinye ilanga sengilele kanjeyana bakhona yini abayokhuluma ngami bethi siyamazi ubekade ehamba kanjani endleleni so bazalwane ngiyacela ukuthi sibe senkonzweni okwesikhashana nje lawo maminithi noma lawo ma-hour sibe senkonzweni sibuye ey'ntweni ngoba bazalwane sinezinto omunye uze uzile enkonzweni but uzobuka ukuthi le nkonzo yabantu abasha ehleliwe namhlanje ihamba kanjani izohamba kanjani bengifisa ukuthi uNkulunkulu engase bengasenza abazalwane sibambane sithandane singapretendani sithandane ngoba luhle uthando bazalwane uma abazalwane kodwa behlangene bemoya munye lokho kufaniswa namafutha ehlele ezindevini zika-Aroni ngakho-ke bazalwane bengicela ukuthi sisaye enkonzweni yendumiso engathi uNkulunkulu bengasithwala asithwale usikwazile ukusithwala siza aphinde asithwale futhi noma sesiphindele emuva kuningi okungasehlele kodwa bengicela ukuthi bazalwane siye enkonzweni yendumiso inkonzo yendumiso ke bekuthiwe ngizoyiphatha nokhethiwe okwadwe Amen. Umphathi wehlelo ngathi kusho ukuthi khona lapha azame khona-ke kodwa-ke bazalwane ngoba umuntu ungikhombile akukho kuya le ngicela sidumise. Kumnandi kuba lapha. Kumnandi kuba lapha. Nice to be here. Siyabonga leli thuba Jehova sinikeze lona. MC xolise mina kancane ngane zami. MC kaNkulunkulu. Haleluya. Uthula abaholi abathandekayo. Uma kukhona abaholi abanye abangenayo sobe sebe-edwa la. Shuthi sobe sebe-eda kunobhala wethu obese-eda ke ukuthi unabaholi abathize abangenayo. Egameni lenkosi Baba. Ukuqala nje. Ngibonga kakhulu bonke abasivakashele nekade sabagcinile abantu babona namhlanje. Amen. UNkulunkulu anibusise. Sibonga nokuhola okusha eseqeda la etafuleni. Haleluya. UNkulunkulu anibusiseke bazalwane. Ingiphatha kabuhlungu lento ukuthi njalo lokhu sahlala uma ngekho mina bakuthabethe bakuduka. Ayiwagama uNkulunkulu. Ubabuxulu. Uma ngekho umagwaza ngale kulesi lokhu zimpahla nina abantu ilokhu engikhalisa ngithi kodwa madoda kanti uyoze kugcotshwe nina abantu abagcotshwe basebenza ba ngendlela omzimba ngayo akusagibeleki lokugibeleka i-transport iyadula, ukudla kuyadula. Uma ngabe kukhona umholi la ushaya ucingo, umholi angaze agcine engasadli endlini ngoba nakhu uhambe la ithama la sikho-ke emaladini namhlanje. Ngizocela-ke ukuthi ngizothola abaholi Ukulekelela abantwana engihambisana nabo egameni lenkosi. Okokuqala ngizoqala ngisukumise umphathi ubaba wethu umkhulu. Sengiyababiza ngomkhulu abanike abazalwane. Ngiyakubabona bafuna ukuvumela into mkhulu. Ngibezwa ukuthi bafuna ukugoloza abanike abazalwane. Ngithi mina mkhulu cha, ngithi hayi mfundisi, ngithi mina cha. Munye womkhulu phela abanike abazalwane. Hallelujah. Ubaba uThabethu Ashi lethu la kukhela la kwekuzululand. Amen ke bazalwane. Uzosukuma nje bese nishayela izandla. Hallelujah. Hallelujah. Engathi ngigejile nje sheshe babe sasukuma. Ngavela sheshe ngashaya izandla. Amen ke bazalwane. Ngibambe kogongwana. Awuphinde futhi usukume bakubambe ngogongwana. Bese ngilandelisa lapha le-bishop lami khona la kwaZulu akwegama kaNkulunkulu bakudube uzwakele. Haleluya. Akuhlale phansi bakudube. Hayi sengasukuma bakudubeke. Angathayi Hey, wemadoda. Sizoba umfundisi wami ubabuleyiwa. Khona lapha ebandeni ameleke abazalwane. Uzoqeda asukume yena abaqala umshayeli ihlombe, asukume bese nimshayela ihlombe. Ilanga uhlangana naye usabona mkhululeyo, usabona babuleyiwe. Ukuthola babadlela. Ungathi lokuthi lo yababa oyisidudla noma lo baba onesishwapha abeleke abazalwane. Ngoba niyasisho, sisho ukuthi ziphi shapeless, sisho ukuthi sinentezi engalingani. Egameni lenkosi, haleluya. Hey, webazalwane, kumnandi kuba lapha. Hey, kulekhehla lami lale kude entabeni. Kushisa khona ilanga. Haleluya. Okumancinza ikhehla lami. Haleluya. Hallelujah. Hey. Uyizwile leyo? Ngiyokutshela kusasa. Hallelujah. Hey. Inkosi yakithi-ke unjinji. Hallelujah. Hey, la sinehlahla-ke thina khona ungakwazi omkhulu, khona ungakwazi omncane, khona ungakwazi phakathi. Kanjalo-ke thola babahlele. Sonke kusho ukuthi lento kwaba isipho. Kwaba isipho sasekhaya. Azogcina sezigqoka ukuthi thola babahlele. Esihamba ngesokwakhe ukuthi hayi abo bagwaza senifakele semsebenzi thola babahlele. Thola babahlele. Uzosukumisana umagwaza ngale unjinge ukhulu umanqondo bayekhulu. Amen. Nasukume athi ukuqodwa ubese ke haleluya. Amen. ngokhisimusi. Ngilandelise lapha ngoDikoni Zungu Manzini. Naziya. Sengwayo. Sengwayo. Mbaba ngobhongwane. Waphinda-ke lokuzana bakumatheki. Awuthi kancane nje sizwe ukuthi mhlasimba la i-right ilizwi la. Hallelujah. Jesus love me so. Switch. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Ndikombiya. Ndikombiya ubheka ke. Akhona. Uthi uyongithwala nami baba. Ngicela ukubingelela u-Archie nomama Archie. Ngenkulu inhlonipho ngicela ukubingelela ubaba uBhishobhi nomama uBhishobhi engasekho. Ngicela umama uBhishobhi engasekho nje ningiphe umzuzwana sithule uthi inkosi sondela mama Bhishobhi. Vala amehlo umzuzwana owodwa. Siyabonga. Ngicela ngenkulu inhlonipho ukubingelela obaba bonke emsamo. Ngizobingelela omama bonke behle ngaphakathi. Ngizobingelela ivolovolo. Amen. Bese ngigcina ngomngqongqozi. Awangisamuza umngqongqozi. Ngigcine ngomngqongqozi. Haleluya. Ngenkulu inhlonipho ngibingelele Ikomidi elisha. Ngenkulu inhlonipho ngibingelela abashayi bey'gubhu nabashayi bey'nginci egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Bazalwane kunomsebenzi abacela ukuthi angiwenze abantwana. Ngibuyisela kwaZulu nanjani? Ngibuyisela khaya. Laba bantu bengikhiphe weseni. Haleluya. Kahle kahle ngifikelwa zinyembezi. Uma ngabe ngibona indlu yakwaZulu igcwele njengoba yayigcwala kuqala. Ngiyabonga abantwana bami. Ngiyabonga Zululand. Ngiyabonga iTheku, ngiyabonga uMkhomazi. Ngiyabonga ntombazana. uNkulunkulu anibusise. Amen. Njengamanje ngicela uNomusa Thabethe. Amen. Asondele eduze kwami. Uthi ngelinye ilanga ubaba uThabethe ngelinye lamalanga ubaba uThabethe uNomusa esazoza kimi. Hallelujah. Amen. Hayi usuke sesinake lapho ufa bese giye segiye segiye ubone ukuthi hey awu goba msenge ikudla imbuzi. Hallelujah. Amen. Ngisamile kanjalo. Ukhona oshodayo? Ukhona oshodayo? Amen. Ngicela ubhuti ufana. Usemsebenzini. Iwele lami. uNkulunkulu agcine kulondoloze nebandla leli elishiwo umama nabantwana ubagqoke abantwana ubalethe nokuthi awuthathi intweni uma ngabe kukhona okutshela into ngalaba bantwana khuza sisi khuza uma ngabe abantwana belwa bexabana bodwa khuza ntombazane uthi cha uma ngabe umntwana omusha. Onile bemthethisa, ithi cha, akakwenzanga lokho, umphikele. Mase ninodwa bese uthi cha ke, noma mfana wami ube wrong lana lana la. Ungamthethisi phambi kwabanye ngoba kuzobe ngathi uyambukisa. Amen. Unqonqozi, zikhona insizwa, zikhona insizwa zidinga ukweluswa. Akudingi ukuthi ubukise ngazo ngoba nakho wake waba sesihlalweni wena, namanje usekhona esihlalweni. Akudingi ukuthi uvese uthi, "Hey wena mfana, uwenzani ukuthi nokuthi nokuthi." Mfowethu, asihlale sixoxe, silungise into, sibone ukuthi ilunga kanjani. Ngicela ungidlulisele kubhuti Fana lento ukuthi noma ngabe kuthiwa usemsebenzini, isidalwa esimlusile esakwahlaba ihlangana, noma ngabe inini umntwana omusha angamdeli. Uma ngabe bemfonela laba basetafuleni kukhona, cha, ungayivula, kuyona eyakho, bemfonela kukhona noma ngabe yini abayidinga kuyena, abacela kuyena usizo, sicela ukuthi abasize, angabavuleli izandla, bakhombisa uthando. Haleluya. Khona enye into engiphethe la. Lento le engiphethe la, ngizocela kuqala idlule kobaba. Bayibusise, bayikhulekele. Ngoba ngaphandle kwabo asiyilutho. Kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Ngicela le ngoma ke. Ngoba sengikhulume kakhulu, ngicela le ngoma. Ethi Angizwa. Okay. Angisayicela, sengicela undikhokhela. Amanxeba wedoma. Awawubheke ezandleni zami wedoma. Okay. Yima-ke, ngicela singayisheshisi yazi. Ngicela siyinambithisise. Ngicela siyinambithisise. Okwakwenza ukuthi ngiyithande le ngoma, yingey'khathi ey'nzima zikaJesu ekade lengesiphambanweni, esehamba nabantwana nabafundi ebekade behamba naye, bengakholwa ukuthi uyena. Babengakholwa Thomas ukuthi ngabe uyena. Wathi, "Ake ngibheke esandleni sami, ngempela imina." Wavuka ngosuku lwesithathu. Kade bemkhifela ngamathe nabakade behamba naye, bamdayisa ngendibilishi ngemali encane. Wena ngeke uze umdayisa ngithi amanxeba wetomati, wawubheke esandleni sami wetomati. Motorize phela.